Ake sibuke ke le data le. Ngaphambi kokuthi sibuke ake sikhethe direction. Ukuya phezulu ngikhetha kuba negative, ukuya phansi kuzobani upositive. Ngokwe data ke sinikwe yona la lento yakuphi hot air balloon yaphezulu. Ibe sihamba ibanga elingakanani le 200 meters la khona bedrop ini bedrop A. Okushuthi ke manje I displacement ka A for A delta y information abasinike yona leya izobani negative 200 meters. I displacement njengoba ngifaka negative nje negative positive. Sengijwayele ukukhetha mina up as positive. Shuthi izobani positive ngoba positive shona kuphi phansi positive 200. Yini futhi enye ngiyazi ukuthi uma kuyi free fall I-acceleration iba bani iba u9.8 ngoba ngikhetha u-down and u-down hambisana nani the force of gravity and the force of gravity ihlezi shona kuphi phansi and the acceleration ihlezi hambisana nani ne-direction ye-net force in this case i-force of gravity kuzoba u-plus 9.8 meters per second squared. Enye information enginayo leyo. Yini futhi enye sinayo ulokhuzana uVF ozobani plus 62.568 meters per second. Angazi lutho ngoVI. Angwazi uVI ukuthi ubani. uVI walani wona lozobufana ncimishi no nani nevelocity ye-hot air balloon ngoba ihamba at a constant velocity kanti futhi njoba wazi ukuthi uma udropa something we moving vehicle I-object yakho ithatha leyo velocity yento emovayo. Awuforma equations of motion athi ngibhale ngapha. Asuka khona lapho kuphi kwi-formula sheet. Kuno VF is equal to OVI plus VI plus A delta T. Kuzoba nenye ethi VF squared is equal to VI squared plus 2A delta Y. Kuzoba nenye ethi delta Y is equals to VI delta T plus half A delta T squared. Kuzoba nenye ethi delta Y is equal to VF plus VI over 2 times delta T. Ama equations of motion ke lawa asetshenziswayo uma ufuna okufunayo. So depend ukuthi unikezwe ini ukuze uthole okufunayo. Ake sibuke ke la basitshela ngo5 seconds. Ake sihlazile 5 seconds ukuthi u1 kahle kahle. Bebesitshela ukuthi after uA dropiwe kuphele 5 seconds. Kwase dropwa another object to object B. U5 seconds awuhambisana nokusuka ka A lapha eza la phansi. Cha akahambisani ngakho ngamfaki lapha ya. Asibuke ukuthi sinani lapha ya. Sinayo delta Y, sinayo A, sinayo VF, sinayo uVI simdingayo. Ake sibukele le. uVF sinaye. uVI yona ufunakalayo, uA sinawo, delta T sinawo. Ukusuka kuphi ka A lapha eza la. Kulena uVF sinaye, uVI sinayo nesimfunayo. uA sinaye no delta Y sinaye. Futhi ngizosebenzisa ini le formula ngoba izomnika ngqo kubani uVI. Sengizoqala ngibhale yona ke iformula ngithi VF squared is equals to VI squared plus 2A delta Y. I-initial velocity ke lapho bani plus 62.68 is equal to squared njalo ungakhohlwa V squared plus 2 plus 9.8 plus u200. Uyabona? Isikhathi ke manje sokuthi wenze njani? Ushaye i-calculator. Asiqale ngalo nje eyedwa ngala. U2 times 9.8 times u200. Kuphuma bani? U3920. Shuthi ngala VI squared plus 3920
ngala uphinde ushaya icalculator ucheck lapha u62.68 squared kwenza bani shaya icalculator futhi nama uthi ngishaye yami ngala 62.68 multiplied by 62.68 kuphuma u3920 928.78 ake sinje 0.78 ngithatha lona ke ngimletha kuphi ngimletha ngala sengizoba nobani no 3928.78 minus 3920 is equal to OVI squared. Maususha calculator again 3928.78 minus 3920 uthola bani 8.78 is equals to VI squared. So kufanele uthola ke manje square root sabani sa 8.78 square root sa 8.78 so bani OVI simtholayo ubani u2.96 meters per second. Befuna ispeed siyini ke manje siyi scale akufanele utshengise ini i-direction even though i-square root siphethe zombili plus or minus ukube bebefuna i-velocity besothi ke manje ubani minus 2.96 meters per second. Okushuthi ke ne-object lena isuke ngayo ubani u2.96 meters per second. Ake siqhubeke ke manje bathi ku 3.2.2 ake sicalculate ke manje isikhathi time it takes stone A to strike the ground. Okushuthi ngesikhathi esisuka la lapho uthatha isikhathi esingakanani sesiyazi uVI u2.96 uVF u62.68 i-displacement sinayo lapha sinayo uVF sinayo uVI sinayo A singasebenzisa le uqala formula. Ngizosula ke la noma nje ngisule konke la ukuze kube ne space. U 3 point bani ke lo u 3.22 sengishilo ngathi ngizokhetha le formula le uVF is equal to VI plus A delta T. UVF ubani khumbula nje direction sikhethe kanjani. UVF u62 o positive, 68 is equal to u2.96 or initial velocity plus 9.8 times bani u delta T. Yamthatha lo ngimposa ngala ngizothi 62.68 minus 2.96 is equal to 9.8 delta T. Nakhona futhi isikhathi sokuthi wenze njani ushaya icalculator yakho ake ngishaya ke nami yami 62.68 minus 2.96 kwenza bani u59.72 is equal to 9.8 delta T. Ngizodivide ngo9.8 ngoba mina ngifuna bani u delta T ngidivide ngo9.8 nangala then multiply ake uzothola ukuthi divided by 9.8 uzothola bani ake senze kanje 59.72 divided by 9.8 ngithola ke mina la u delta T olingana no 6.09 seconds. Okushuthi la u-A uthatha isikhathi singakanani esiwu 6 seconds ukusuka lapha ezalana. Uyayibona le nto lena. Ake sibuke manje ukusuka ke manje kwelokhuzana
u-3.23 la bethi khona calculate the distance between the hot air balloon and stone B at the instant when stone A strikes the ground. Yabona ke manje 6 marks lo udinga ukuthi ucabange lo 6 marks lo ungawuzeli ngobuso qhelisa ubuso bakho kuzosinda. Sesiyazi ukuthi isikhathi singanani 6.09 seconds. Awuthi ngumhlaziye ke lo mbuzo lona. Bathi as calculate i distance between i hot air balloon kanye nani no stone B at the instant when stone A strikes the ground. Okushuthi ngesikhathi stone A eshaya phansi eshaya kuphi eshaya lapha ku ground isikhathi singanani u6.09 seconds ngesikhathi nje A eshaya lapha phansi i distance phakathi kwani kwe hot air balloon kanye nani no B biubani indaba ilana kulesi sikhathi. Uyabona buka angithi u-A udropwe ufika wadropwa wahamba lesikhathi esingaka. U-B yena udropwe 5 seconds later. Udropwe nini 5 seconds later. Kodwa u-A ushaya kulapha ngesikhathi singanani esiwu6.09 seconds. Okushuthi kahle u-B njobe drop 5 seconds later ulokhuzana u-A bekuphi yena lapho ubesahamba ku-A ngoba mesibheka la u6.09 seconds simtholile. Sekufanele sithi ke 6.09 minus bani minus 5 seconds ukuze sithole manje ukuthi u-B uhamba ibanga elingakanani. Question malo 3.23. Isikhathi sikabani manje? Sika B siubani u5 noma u6, 6.09 minus u5 seconds. Lapho kuzophuma bani 1.09 seconds. Lesi sikhathi sithini? Phela u-A kumthathe u6.09 seconds ukufika lapha ya. And siyazi 5 seconds later before lokhuzana after lokhuzana A dropiwe u-B bamdropile. Lesi sikhathi sitshela ke ngo-B ukuthi u-B njengoba drope 5 seconds later uhambe u1.09 ngaphambi kokuthi u-A ayoshaya kuphi ayoshaya lapha phansi. Umbuzo usuthi ke manje i-hot air balloon yona ihamba ibanga elingakanani kulo 1.09 seconds. Naye futhi u-B sazoyibuza ukuthi kulo 1.09 seconds uhamba ibanga elingakanani. Asiqale ngaye ku-B ngoba vele besadila ngaye lapha ya. Shuthi sifuna ini displacement kaba manje ka-B. And siyazi ukuthi ngoba ibihamba nge-constant velocity ilokhuzana i-hot air balloon. Leya initial velocity sithole ekuqaleni isafana neka-B. Initial velocity ka-A iyafana nekabani neka-B ngoba bekade i-hot air balloon hamba ngani nge-constant velocity. Sesosebenzisa ke u-delta y ka-B is equal to VI delta T plus half A delta T squared. Sifuna ukuthola ukuthi i-displacement ka-B ibe ubani. Udropiwa nge-2B, shuthi ubeshona kuphi? Phansi. Ngoba buka-ke. Angithi u-up ushona kuphi? Ushona phezulu. Uyayibona lento lana? Ngoba kudropiwe la. Ngoba sidropile. Angithi siyawahlanganisa ama velocities. Okushuthi ke manje i-velocity
Uyabona ku 3.2.1 bebefuna nje i-velocity yani speed njalo abasho ukuthi velocity bathe speed okusho ukuthi i-direction akufanele sinikeze. Bebefuna nje ilokhuzana i-speed siscalar usize kuphela. Kodwa ke manje sidila nani manje? Sidila nelokhuzana. Sidila manje ne-vector. I-vector kokuyini? Okuyi-velocity. Into esoyenza ke manje ukubuyela ke kuphi? Kwi-initial velocity. I-initial velocity ke siyithole ubani? I-2.96. So ke la sofaka u-2.96 kodwa uzoba njani? Ngoba u-up simkhetha waba u-up waba u-negative izoba u-negative 2.96 times isikhathi lesi subani 1.09 plus u-half acceleration ihlezi lapha ngesikhathi positive 9.8 times ubani 1.09 squared. Uyabona? Then delta ka B ubani usuzothini ke manje? Shaya i-calculator yakho ke manje. Qapheleke ngoba i-calculator yenze kuyishaya kwenze ke iphutha. Mengishaya ke i-calculator negative 2.96 times 1.09 sithola bani? Negative 3.23 plus 1.09 times 1.09 kwenza bani? U-1.1881 times ulokhuzana u-4.6 okwenza bani? U-5.47. Mengihlanganisa ke lezi zinto lezi zombili minus 3.23 plus 5.47 ngithola u-2.24 meters. Onjani? O-positive. Ukutshengisa ukuthi ke ulokhuzana ubese la 2.24 meters awuhambile ulokhuzana u-B. Sekufanele sithole ke manje nakhona i-displacement yani ye-hot air balloon. Ngizothi HB loyo. Nakhona ngizosebenzisa the same formula. But manje ihamba ngani? I-hot air balloon nge-constant velocity. I-acceleration lapha ubani? U0. Okusho ngizoba nobani? No V times u-delta T. U-V ayubani? Siyazi ngoba iyaphezulu negative 2.96 times u-1.09. Shuthi ke yena ke ulokhuzana hot air balloon uzoba u-negative 2.96 times u-1.09 kusinika balokho u-negative 3.23 meters. Ngoba sifuna thina i-distance between u-A no B. Shuthi ke ulokhuzana i-hot air balloon yona i-distance ehambile noma i-height ehambile ubani? U-3.23 meters. Kodwa ibhola leli B noma object B yena uhambe buka. Angithi uyabona uqale washona kuphi? Uqale washona phezulu. Okusho uhamba kwakhe kukanje. Uma kukanje should bakhanselene laba nalabo kwasekusala ini? Kwasekusala le part ubani? E2.24. Should sesothi ke plus 2.24 okuzosinika ini? u-5.47 meters. Okuyi distance phakathi kwabani? Kwa A no B. Lapho khona ka B nelokhuzana ne-hot air balloon lapho khona u-A ushaya kuphi? A ushaya lapha phansi. Ngiphoze manje.